Yabona ke manje ngiphansi kwesihlahla sepentshisi. Isihlahla sepentshisi lese engiphansi kwaso manje. Asikho isihlahla singekho la ekhaya. Lalela ke. Uma wena obukele le video le nalo omkhonzayo ongeyena umdali wakho. Uma wena obukele le video le nalo wena omkhonzayo umazi kahle ukuthi akayena umdali wakho. Okay? Ayela ngikutshela. Wena nami nalo omkhonzayo kwaba khona isikhathi lapho esasihlukene khona iziqu ezintathu. Lezo example zehla ngiphansi kompentshisi angisekho kulesiya esineyinkinga. Kwaba khona isikhathi lapho mina nawe nalo omkhonzayo owumuntu njengami esasihlukene khona kathathu. 1 wawukuyihlo isikhathi ongasazi ukuthi uhlale kuyihlo isikhathi esingakanani. Iphisi yokuqala leyo. Ingxenye yokuqala. 2 wawuyiqanda kunyoko isikhathi ongasazi ukuthi ube yiqanda kunyoko isikhathi esingakanani. 3 kwawumphefumulo endaweni ungayazi ukuthi uhlale khona isikhathi esingakanani. Kwafika ke manje isikhathi lapho umdali wakho decide ke manje ukuthi wena uyasuka manje kuyihlo uphuma ngembobo la kuphuma khona umchamo uyongena kunyoko ungena ngembobo la kuphuma khona ini umchamo eduze neswirich kuyihlo udlule eduze neswirich la kuphuma khona uthuvi kunyoko ungena eduze neswirich la kuphuma khona uthuvi ungizwe kahle mawusuphuma futhi before ufika la emhlabeni lapha masowulapha kunyoko njengoba uphuma kuyihlo uhlangana nephisi yakho elapha kunyoko okuyiqanda bese kuyahlangana kukhandeke wena uma ngabe sekukhandeke wena after 4 months wena manje uyi2 piece lapha kunyoko umdali ke manje bese ekukhandela zonke izicubu zakho zomzimba ophuma nazo ezisemzimbeni ufike lapha uwuketshezi wafika wahlangana nephisi yakho uyiqanda yonke ke le 4 months kukhandeka zonke lezi ezinye izicubu zakho ezisemzimbeni after 4 months bese kungena ke manje ucategory number 3 okuwumphefumulo uma ngabe lokho wena kungenzakalanga kuwe angikhulumi nawe idlule le video yami ungayilaleli kodwa uma ngabe kwenzekile lokho engikushoyo kuwe kungani unabanye onkulunkulu ngaphandle kukaMenzi wakho kungani unabanye onkulunkulu ngaphandle kukaMdali wakho ngaphandle kukaMdala weinsuku ngaphandle kaMenzi wento zonke hayi benginazisa nje nginithumelela lo mlayezo ukuthi uzazi ukuthi noma ungadelela kanjani noma ungayigqaja kanjani noma ungayikhukhumeza kanjani ngeke ulingane nentaba noma ungahamba kanjani emhlabeni uziqhweba inqulu angeke umhlaba uzubhoboza lokho kumele uhlale ukwazi abafuna ukuphenduka ke ilungelo lakho ukuthi uphenduke mawungafuni futhi uhlale unjalo kulungile ilungelo lakho futhi ngiyabonga.